Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uyabalisa owesifazane ongasalali nasebusuku uthi ubuthongo abufiki ngenxa yezinsolo eseyisabalele einkundleni zokuxhumana zokuthi udla abantu. Sanibona nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamulekile. Igama lami usibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Owesifazane wasendaweni yaseSonono segcwele einkundleni zokuxhumana ngezinsolo zokuthi udla abantu. Sesicelele emphakathini ukuba awuyeke lento ngoba ihlukumeza yena kanye nomndeni wakhe. Uthembekile Mahlabo neminyaka engama-24 ubudala ngemumva kokubonakala einkundleni zokuxhumana ezahlukahlukene okubalwa eFacebook kanye neTikTok. Nalapho kubekwa khona isithombe sakhe echazwe njengomuntu ofika emzini abantu acela ukulala bese ke adle abantu ebusuku. Kuzinkundla zokuxhumana kubhala ukuthi ke uhlala eMpumalanga futhi ke uhambela zonke izindawo. Uthembekile ukuthi umndeni wakhe ukhungatheka kakhulu ngalesi senzo. Uthi nengane yakhe esikoleni ayisatholi nethuba lokudlala nezinye izingane ngenxa yaso lesigameko. Noma abantu bembona endleleni bavele bemgqolozele maqede bebaleka. Uthi akasaphumi nasekhaya njengoba kunzima ukubhekana nabantu ngazo lezi nsolo eseyisabalele einkundleni zokuxhumana. Ubaba wakhe uthweza ngaloludaba ehamba ebheke endaweni yaseNewcastle. Abantu bexoxa ngaye emontweni wabeke ephendula kulodaba lomphatha kabi ngendlela emangasayo. Wabatshela ukuthi indodakazi yakhe iyahlonipha futhi ke ayizenzi izinto ezifana nalezi. Lalela kabi umuntu olungile osithobile. Abantu ke babe sebethuka lo baba mayiphendula kanjalo. Kuthiwa ke sona lesigameko sesenze impilo yakhe yabanzima. Uthembekile uthe akamazi umuntu owenze lento abayenzile ifane nokumbulala ephila. Wabesenxusa abantu kuba bayiyeke lento ukusabalalisa amanga ngegama lakhe einkundleni zokuxhumana njengoba isihlukumeze kakhulu impilo yakhe. Wasebesethi sekunzima nokuhamba emphakathini njengoba abantu sebeyamxwala sesaba nokuthi ke abantu bazombulala bembize ngesilwane. Bafethu ke njengentatheli ka YouTube nami ngiyanxusa kuba abantu beyeke ukusabalalisa information engalunganga khona lapha einkundleni zokuxhumana njengoba siyabona manje isi-affecta nempilo yakhe uthembekile. Asikuyekeni ke bafethu singabe sisaqhubeka nokwenza. Useshilo uthembekile ukuthi akayena izimzimu umuntu ophilayo futhi akayenzi yonke lento abamatanisa nayo. Bafethu njengentatheli ka YouTube ngizofisa ukwazi ukuphawula kwenu khona lapha kwi-comment section ukuthi ke ngabe lento eyenziwa abantu ilungile yini na. Bafethu ke sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.